Usangitsheli nawe. Kumanje ade Ngiyajabula unokhomfuna. ukubona Nkosi yami. Usuphuzeleni-ke manje ngoba? Ngiphuzani Thando ungisukele phela. Hawu! Wesigebengu! Hawu! Mama! Uyaphika uma ukuthi akaphuzanga vele nje beyibonakalela. Ngiphuzele Ima kahle straight uma. Okudlula indoda yakho iphuzele indoda yakho noma yenze njani? Thanha. Ha. Ani wena buje? Hayi kahle wena. Phela mang okay. Cha phela Ayidlula, uphanga kubo wonke umuntu ayidlula. uyaphuza. Kwangathi ungasebukhosini-ke nalezinto zakho hamba ngibona Kodwa lapha emashanga. Ungaphuzi uma uzolunda ngiyacela. Ngenzeni Thando? Cha wenzanga kabi sixabane sisho ukuthi ngiyasho nje u-right kodwa ungaphuzi uma uluntu umuhle futhi namhlanje gqoke nakahle shote ngomhezo. Uthando angimazi noma akasangazi yini mina mangidiniwe vidane ube ngazuthi ngiphuzile mina mangiphuzile ila engiba nenhliziyo enhle khona ngiyakwazi nanokuhleka yonke into mina ngihleki vele nje ngidaliwe hayi ngoba ngiphuzile mangicasukile kube ngathi ngiphuzile. Naphila. Siyaphila. Sazi ukubingelela sivakashelile ukuthi usaphila yini Uba uphila? Wena. Ngiyaphila. Sifuna ukuzwa lokho. Lalela siyacela. Nginenkinga nawe. Kodwa into ekhulumayo mayikhuluma ucabanga ukuthi unomama lo. Unomama and aqhuma ngitsheni. Aze qhuma mawuzosa inkomo yale ngane. Uzongimela. Umsi ma cela kahle pha. Awu ma cela ningamemezani. Khulunywa kahle nje. Khulunywa kahle. Mawuzosa inkomo yale. Mama, usu- Wena ngizokuzwa ngawe sidulu ndini. Hawu khuluma nanangu. Ma uthi inkomo yengane yami awuyize usho kwi-TV. Uqonde mina lokho. Ngicela ungaphinde usho leyo nto. Ma uthi inkomo yakhe awuyize ubukhuluma naye ekamerweni. Unga Mangiphinde ngisho uzoyisho. Uzobona. Awuyize inkomo yakhe. Uzoyisho. Yisho. Awuyize inkomo yakhe. Ma hawu. Awumdedeli ngane yekubo. Ma ungayizi. Awumdedeli ngane yekubo. Awumdedeli ngane yekubo. Yabona ma. Lalela. Lalela. Uzobona inkinga. Uma ungakwazi ukulalela endleleni. Ngeke ngingakwazi. Bafethu. Lale. Uzoba nenkinga. Uzoba nenkinga. Angizwela nembongolo mina. Lalela yabo. Ungalingi ukugibela phezu kwekhanda. Bogibela lo mfazi wakho. Uzoba nenkinga. Lalela wena. Ngiphathe ingane yami awungazikhuluma kanje. Lalela wena. Lalela wena ukhuza le nja yakho. Hayibo. Yini uzokwenzani? Leqo yakho wena. Hawu bafethu. Uyandula emnyango ngizombiza. Lalela. Usiyaqala ngikhuluma naye ukuthi mayikhuluma. Mama usungamemeza. Mamazana. Ekhaya babuhlungu. Usinkobe yakhe akasayizwa. Senze njani? Bafethu awukhulumi. Ucela bani? TV nibukeni ma. Washo njalo. TV nibuka. Ufuna umacakeceke lo. Mama usungamemeza. Umnaka. Lalela angakakhulumi nawe wena. Ngakhulumi nawe wena. Angakakhulumi nawe. Bafethu. Lalela. UMakaThando njengoba ekhombisa ubuhlaza nje emzini lapho kugane khona ingane yakhe, angikho nje happy. Ukhombisa komalume ukuthi yihlathi. Ukhombisa ukuthi uThando lapha aphume khona, uphume nje emzini oyihlathi ongenasiyalo. Wena manje uzopaka. Ngoba lezi ngane zonke lezayizele akusizi ingane zobaba oyedwa, uhambe lisaphazi kamama. Hambe emotweni, hambe emotweni, hambe emotweni. Lo mama uyinja ngimumgodoyi, urubbish, udoti. Angisamfuni empilweni yami, angisafuni ngisho eduze kwaThando. Akahambe ophila impilo yokuphara eThekwini, ezalise wonke amadoda aseThekwini lawa, ehambe elivula. Angisamufuni ngisho eduze komndeni wami loya mama. Myeke, myeke. Myeke. Obhuti bayabuka, myeke. Kungabe buhlungu. Mina ngishini. Usiyacela uvukile ekuseni wathi uzolanda umakoti. Ngamkhuza futhi anti siyacela umuntu mesehambile ukuba akalandwa. Intathakusa wahamba, ngimbona ngehamba, angizwanga futhi uhambile. Sibona usacela engekho ekhaya. Uma ehambile usacela ngifonela umakoti mina ekuseni, ngithi mina usiyacela ukuthi uzokulanda, iqiniso yini lelo makoti? Ethe usendleni, nami manje kumanje ngiyagibela ngiyahamba ngenkandla. Besithi siyafona, ifoni esabanjwe umuntu, siqhuba isikhathi mese beyafika-ke bona manje ekhaya, befike bethi imoto isishile. Jehova. Ubusuku nje yabona ebusuku. Kuthiwe sekukhona phela laba bebecisha. Lezi ngane bafethu isinde kanjani? Nayibona imisebenzi amathando bafethu. Unje nje nje uMathando. Mathando. Nesonto ulanda ingane. Ngolesibili ingane ithatha isikhwama iyahamba. Mise kusho umuntu asiyacela. UMathando lo muntu befuneka ikhokhe nje ukuba kuya ngami. UMakathando nje kuphela azochaza kahle nje. Kunjena nje uye. Uyalandani unkosikazi eshadile? Eshadile. Hawu. Ngoba uyena ofike wenza yonke lento. Yayibona imoto enganadlamuka ishile iphelile. UMathando ufune bezochaza, ezosichazela ngale moto le. Uma ngizwa kuthiwa imoto yasacela ishile, into yokuqala nje efika ekhanda lami Makathando. Izinkulumo kaMakathando edala ukuthi zishise imoto kaSiyacela. UMathando yena osixhaphazayo. UMakathando wakhuluma kabi wathi uThando umnakwethu, ufuna isichaze ethi umnakwethu ngaliphi, ngoSiyacela noma ngoDlamuka? Wakwamuzwa nje umlingane osho njalo emzini, wakwamuzwa nje umuntu onelingane yakhe emzini, iganile ingane esebanga ingxabano nomyeni wengane yakhe ukuthi kubonakala ukuthi angene kaDlamu kwenza isinoma kanjani, akasihlonipha akahloniphi isikhali lo ugwaza usiyacela yonke nje lento nje kunjena nje uye siyamdinga abuye azosichazela. Yini into ezokwenziwa ngemoto engane umisha nje usacela samazi sonke uyisoni, kodwa hayi ukuthi kuxhashazwe kanje. Hayi. Kuzokwenziwa njani? Ihambe ngeenyawo iphinde futhi ibe yiphara. Abantu sebeyixhaphazile ngoba ixhashaza abantu basebasamini Mathando uyasixhaphaza la. Esami isikhalo nje ngikhala ukuthi hey angisho ukuthi ubaba Dlamuka ngithi ngimthwesa icala noma besho ukuthi uyena obhedayo onolaka, lezinto zenziwa nje ulaka lakhe. Khona izinto siyacela angayilungisi. Ngibonga imiphefumulo yabo laba bantu abawu-4 ngababekho. Ingubo lezi eyishileyo namapasi nakho konke yonke into namafoni ngisho eyami ifoni ifelela. Yini kusiyacela ehambe efonelana noThando ukuthi amthole. Kanti angazi. Kodwa noThando unekhanda eqinile njalo. Singakhuluma sithini ukuthi usacela unephutha. UThando uthatha isikhwama uhamba eThekwini. Wabuya uSithando kungakusasa ehamba usuku olulodwa. Wabuya waxola kwaDlamuka wangena walala. Uyaphinda futhi uThando uthatha isikhwama uye emansomini. Uyaphinda futhi usacela uyamlanda imoto senganadlamuka uyasisha ngithi. Into into angabe akenza uMthando ungakahambanga. Hayi ungehlulile. Kahle nje. Ungehlulile nje. Yabona usiyacela ufile Ungehlulile mayenze ngempela mayenze ukuthi imoto yakhe akwenziwa kanje. ufile kwayena. Kade wenza iphathi yengane. Usuyahamba manje futhi wena into Uzohamba ongazi uyenze. Wathi ngiyahamba nje mamkhulu wathi Sagwema ngiyahamba. iphala kulazodaleka sigwema iphala enganeni yadlamuka ngoba abantu bazi ukuthi umuntu uma ingane ingenayo unini ijike ibe yiphala kodwa abantu bayakwenza ukuthi ibe yiphala uma bezokwenza nje. Umoya wami nje awubuhlungu kulento engiyibona la. Inyembezi ngizizwa igcwala amehlo ukuthi sonke lesi sikhathi kanti suke sisebenzele emuva ngoba sikhulisa ingane nje sikhulisela ukuthi nathi sibuke ukuthi abantu esobashiya amadlula kulomhlaba abantu abaphilayo. Hey, women be kunjani? Uyazi lapha unini enisebenza la emthonjaneni la ngifuna imoto engifuna ungihudu ungithathele yona la ize la elokhuzane ize iya lapha ekhaya emabehlane lapho kwadlamuka. Kusuka kwami la ekhaya ngiyolanda ingane eNkandla. Ngithe uma ngifika eNkandla wabe sengene emotweni naye. Sambuza ukuthi uyaphi akashongo ukuthi uyaphi. Ngangidumisa imoto ngangihamba. Uthe uma ngihamba la endleleni ngalo sengivelelwa inkinga imoto esivele yashunqa. Ukusha kwemoto ngesizathu sakhe vele. Ngoba kuba wayehlezi la ekhaya ngaba ngiyangiyolanda ingane yami. Kodwa yena bengeke sahlala nje sahlala nje kusekuseni. Akulaleki endlini. Esambeni ngiyobutha nje. Akaze ngalali lokho. Akalale yedwa akakwazi. Enganithanda uyalala yedwa. Unkosikazi phela. Indoda phela kumele Ukucindezelana yadala lo. isebenze kahle. Cindezelana ke. Ayikwazi Phela ukulala lapha khona bengazi ukuthi unobani. Niyamcindezela. Niyamcindezela. Umlande ngoba bengazi ukuthi unobani. Uthando kuphela. Niyamcindezela niyavuna nje vuna. Ugabhe nje uthando. Hawu wrong kodwa usiyacela kodwa kulokhu Thando wrong. Thando wrong. Labo mama nje badlama ubayibhedela nje. Bona nje mina bayibhedela labo mama laba bathi uthando uthando. Umfazi nje uma iqale egane ekhaya eke waphuma nezikhwama ewashiya ifenisha yakho usekesho ukuthi khona lapho kushoda khona. Ukuthi wena ungaxasana Nendoda. nomyeni wakho Musuyahamba uya kini. usuyahamba uya ekhaya Uyakubani kini? Uke wabona bani? Ehambe. Akusekho nje Siyamtshela uhamba thina esibadala ukuthi kade sabakhona la zikhona iy'nkinga zenzeka. Umfazi futhi uyashawa akaze uhambe. Phela nina nikhulunyiswa ukuthi Akaze nje nisesithenjini. kunene. Khulunyiswa ithembu phela nina. Khulunyiswa ithembu nina ukuthi uhlala ibande ezakhe ingubo wavela usuku umkhweyane kuleyoyana. Uhambe ngithi uma wakhe. Loba babili laba, babili laba. Lo mayigudluka uzosala egodola lo. Bafeva le yabo ingane yomfana. Abayikhulumi lento yalesi sigameko ukuthi uThando ubekuphi imoto yona ihamba le moto nje iyomlanda nje. UThando uhambe kuphi le moto? Akekho ufika nalombono la. Ngabona ukuthi ah, Nkosi yami, zibuye zisekeke sikeke iy'nseka zokuthi ingane kamkhwenyana wazo la wabo la ngeke beyilahle vele. Kumakoti ke emzini ke, ngokwazi kwami ke, uyayelahlwe ngecala, ngisho isidingo nje singekho nje. Yabona-ke manje sefuneka gane. Usacela ilungelo lakhe noma Sefuneka engagana. aganwe impela. Lungelo lakhe, ake sikuweyisa uMathando ezoseyisa thina.